Namhlanje sila esizweni sakwaMhlongo kwaSikhonyane la bengivulwa khona itshe lenkosi yakhona kwaMhlongo, inkosi uSikhonyane efihlwe khona la ezintabeni zaseNdulini. Okunye ke bese sikwenza njengohulumeni ukuvula inkantolo yenkosi yakwaSikhonyane ekhona lapha yona le esemva kwabo. So into ke siyibonga kakhulu umphakathi waseNdulini, kakhulukazi namabutho nezintombi bezikhona zizobungaza umcimbi wanamhlanje. Sibongele nenkosi esikhulile nokho ubaba uMhlongo okuyena okhona njengamanje obusa kulesi sizwe sakwaSikhonyane. Okunye nesikubonile okuhlalukile la ubumbano labantu bakwaSikhonyane esifisayo ukuthi njengoba sikule nyanga yamagugu sikwazi ukuthi sigcine izinto engamagugu kuthina, siyigubhe izinto ezimkhosi ebalekile kuthina. Njengoba ke ngikusukela namhlanje nangonyaka ozayo sekuzoba khona umgubho wanyanga yonke iminyaka yonke lapho sigubha khona impilo yenkosi uSikhonyane. Nehamba umhlanga ebezikhona la namhlanje sibafisela ukuthi ke babhale kahle umatric nokuthi bakwazi ukuthi bazi ukuthi ngoJanuwari ngifisa ukuthi ngibe nabo baphase kahle ukuze sikwazi ukuthi sibanike amabhasari bakwazi ukuthi baye emazingeni aphezulu ezemfundo. So besilapha ke kwaSikhonyane sibonga amakhansela nezinduna nabadidiyeli bamabutho ebebekhona ukusingatha umkhosi omkhulu kangaka wenkosi uSikhonyane.